Nam ndingumXhosa, jonga mna ndikwazi ukulihleka inxeba lenye indoda ngoba hleze ngomso ndim. Ewa ndikaze ndidibane nezi zikhukhula kwaye nalena intlungu nenzima yona ndiyazi. Andikabi nguye uDavide kwaye nowam uGoliath yena kakaveli. Yabona kwesi sehlo wona umnomba ndwazi kwaye nentsusela ngumnqa. Mna ndiza kuvala ke ngoko ndivince ndihlale ndiyekela abanolwazi bahlomle. Hleze bona bagxeka ndazi batyhola abanye babeke namabala. Abanye baza kuhleba bahlekise ngayo le ndoda phambi kwembutho zabagxeki. Bona bathoba unxano bayihleke intlungu hleze bayithobe nesidima ngentetho yona bayigwebe iphila. Yanga singathi siluluntu ngaphambi kokuba siwabeka amabala sidyobhe, ngaphambi kokuthi sophule sihlabekise, siwuphembelele umlilo ngamazwi, siwudala udushe sibhidlize, sikhe sihlale siwuqonde unobangela, simhloniphe umntu nentlungu, sibakhumbule nabethu oGoliyathi. Yanga singakhe simfune simazi unobangela, siwagade namazwi, singagaleli isitshale, siyivule ingqondo, sikhe siziphe nethuba sihlafune, singagibiseli isiginye ngoba hleze somiwe ngumqa singaqondanga. Masithi ngaphambi kokuba simjaje lo mfo, sikhe sizifake esihlangwini zikaDavide, simelane naye uGoliyathi. Hleze singathi sakumazi unobangela, sitsho siwutshintshe nomqondo. Nam ndingumXhosa.